nge-COVID aza gqitshwa yimvula ngoba ihleli lethu. Ihleli phezu kwethu. La kusebenza khona kwa-odwa ama-container ngoba amoshaka siphelile. Ahlala ama-container amanye empty ngoba ihleli. Akwazi phela ukufa abantu engathi iy'ntuthane esikhona amakhona kuleyo ndawo. Asizokuthandazela abakithi kuphela, sizothandazela ney'guli esingazazi ukuthi ezakabani. Athi ey'mbosini into yakhe elele lapha phansi izinto egama likaJesu. Yela bashata yaha siyakurivesa ukugula phezu kwakho. Ihleli uSirayeli wena ifa likushiye noma amaGibhithe angakuhuba. Ifa likushiye noma amaGibhithe angakujaha. Ifa likushiye noma kungathunyelwane. Ifa likushiye. Futhi le Passover khona into ehlukile ngayo. Ngiyabuza manje khona into ehlukile. Ngathi khona ipage elisha. Khona ipage elisha. Okudala kuyadlula. Ake ngimemezele. Bheka vula amehlo akho ubone. Kuvela okusha. Kuvela okusha. Graduate la ekhaya uvela okusha. Uvela okusha. Ifu lihleli uphilithi iBhayibheli liyasixosela at the right hand of the Father. Intona unxusa senqeda abazalwane. Intona unxusa. Intona unxusa. Intona unxusa. You must know akasekhethuleni nakho kuthiwa nimfunelane ophileyo wabafileyo ngama-spice abebawaphetha asala lapho ngoba le abayizele manje ayisadingi ama-spice. Ivukile umndeni kaJuda, ivukile inkosi yamakhosi. Ayidinganga muntu ukuthi amqaqe nje nokumqaqa izinto ngoba mase kufika isikhathi izinto eziqaqekile. Ngoba ivukile nokuvuka lokho nokuvuka komzimba ufuswa ney'nto zethu. Ngiyayizwa mina igrace yemisa kuvuswa ney'nto zethu. Ngiyayizwa kade kulele lana engifake khona ngibuka izindlu ezinye ngithi konje i-Cape Town noma ikuphi ngoba ngiyayizwa igrace yemisi ayevukwa savuswa kanye nayo. Impumelelo ayina choice igama lethu. Ifixture ayina choice igama lethu. Ifavor ayina choice igama lethu. Ukusucceed ayina choice igama lethu. Unompumelelo yithi uqabile yithi. Shut up. Tapatapakatunya lete yethu singabaphumeleleyo. Singabaphumeleleyo uzograduate manje futhi angeke ngisho lena uNkulunkulu wathi kunegrace yamabhasari. Uzistressa ngemali yokufundisa kunegrace yamabhasari ichithiwe. uNkulunkulu akayibonile lemnikele ngakho yenzayo. Uyayibona uNkulunkulu. Khona lento ekuthiwa wakwenza ukuthi umuntu udutshwe uNkulunkulu wamduba. Maye kuduba uNkulunkulu akunike lokho. Uthi usakubambile aphinde akunikeze lutho. Uthi usathi ngiyafakaza kwenzeka ukuthi uzushaya amahloko phinde ubuyele phambili uyofakaza ngoba sengathi kunamanga. Why uNkulunkulu khona isikhathi la khona ezokuduba khona tata. Azenze into zakho engathi abanye abantu abekho. Ngoba when the time comes abekho ongavala umnyango. Meke inkosi yawubamba ukhiye womnyango. Yawufaka embobeni. Yaphendula inkosi. Yawududula umnyango. Akekho ongavimba. At the right hand of the Father. Uyasincusela. Khona izinto zala iqhubeka efaka bese zishayile. Kodwa ngenxa yokuthi ihlo laNkulunkulu liphezu kwakho. Mase isondela lezo zinto. uJesu unxusela wena ukuthi nazi isondela. Bese kukhonjwa ingelosi ukuthi angani novala.
ucabanga ukuthi yini legcine kwaze kwafika kulesikhathi akasukile lana uyaqinisela ucabanga ukuthi yini namhlanje usaphila akasukile lana uyaqinisela ucabanga ukuthi indaba kwadayo kunozinto ethize kwena namhlanje usamile ufana nabo bonke ngoba meke wathola uJesu akube saziwe ukuthi uba noswelayo uba nongasweli ucabanga ukuthi yini eyenzele yonke uhleli uyaqinisela ukhuluma ngawe uxoxa indaba yakho uyabona nje bakade sithandaza nje indaba yakho isizwakele lento idinga yizwakele lento ifuna yizwakele lento ithandazela yizwakele lento yomele izwakele lento idinga yaza nokho akufunayo kusendleleni. WakwaNxusela ngenza inkonzo laphana eCarlsfontein Stadium kwasayinwa amadoda eminyango ukuthi aphathe ibha washo ukuthi umoya ongcwele uyalezile ngalelo langa wathi this time i-intercession ingalinde omunye umuntu ilinde wena sit for 1 hour on intercession nabantu estadium hlezi ngithandaza kodwa kalala ngathandaza ngathi ngiyaqala ngathi mangivula amehlo estadium badilikile abantu bagcwele etshani ngoba khona into ekususe kwi-comfort zone khona into ekususe kwi-comfort zone iyokulahla phansi phambi kwaNkulunkulu ngathandaza ngithemba ngibuyela esihlalweni ngifuna ngiyinaki ngalo lasuke iphathwa bayiphathayo yathi iphela inkonzo yangena ikhole kwathiwa besithunyiwe besitsheliwe ukuthi uhamba ngemoto enje ufika ngesikhathi esisize kwinkonzo yabona lo mkhuba wethu bathotshwe ukufika seyinkonzo kade kudunyiswa kade kuthandazwa usuyangena mengabe ungena futhi kumiswa nomoya ongcwele ukuthi basharishwe wena yazi khona isikhathi la khona uNkulunkulu begcwele lana ngibona kahle ukuthi angisafisi nomuntu azongithula ngoba nalento yokuthulwa iyasidileya ubone kuthiwa kudingeka ibiography umuntu akubhalela ukuthi wabuya phesheya wafunda overseas siyofika nini ezwini elikhulula abantu siyofika nini ngoba into yasekhaya meke yazamazama asingeneni bafethu emfuleni asingeneni echibini ngoba liyazamazama silimiselani ichibi meke lazamazama yabona indoda yathi besithunyiwe kwe sangeyo isikhathi imoja number plate yakho usho exactly wathi kodwa sithe masifika sibuka isithombe sayibuzisa ebantwini ukuthi wena umuntu uzandile mazwi kwathiwa ilothandazayo laphaya sahlala sabheka wadilika bayamtshela wadilika estadium wagijima iground lonke sabuza omunye uyena ngumphuzane athi yilo gijimayo manje washo ukuthi abantu basemhlabeni ba-asayiniwe kanti khona basekhaya abangaphezu kwabasemhlabeni aba-asayiniwe niyombona kodwa ngeke nimthole akhona phela nangaphakathi oDavide niyombone nayonke kodwa ngeke nimthole akesime sonke ngeke amandlovuko ningasiboni nje sihamba kade sayizana izinto amadlovuko yibona wasihlile la umoya ongcwele moya kaNkulunkulu nginikeza nje 5 minutes ngenze lento uNkulunkulu ayishilo ingakho namhlanje ngisheshisa ngiphuthuma lento uNkulunkulu angithuma ukuthi ngiyenze uphumyeni wakho ushala bahaya Helia hasuya karaba shataya ini mahando shala bahasuya ngayizwe Nkosi sivumele nje kancane bazalwane Nkosi yasezulwini unimase Friday ngikushala Friday ngina when there is intercessors in the church just intercede Mambongi intercede very intercessor Mambongi there's nothing new in the prophetic
Shada bahasuya. Imikula basaya. Una mahasaya. Heli atlose. A prophet kuthiwa le manje kayizwe inkosi yasezulwini. Shedi abasaya. Friday khona ugogo weza la phambili mangithandaza. Wasuswa. Uphilo yagogo. Ushada bahaya. Makhona bakhumbula ucela nimphuthelele nimtholele yena. Akekho namhlanje. Basuswa bafethu. Khona abantu abangasuswa. Ngayizwa ingozi yake yathi. Kathawo siyami. Wenza izinto ngengqondo sathatha into ukuthi nibuze inkosi kufanele basusa abantu ukuthi bani lokuthi sikalahlekelwe yinto. Isifikile isukufika ngobathandayo. Isifikile abantu ngabathandeki. Mami ngikufunayo zokhuluma phezu kwenu khona nje into enifake full stop kanti bangafanele ibe ne full stop.